uNkulunkulu akulona ivusise uphile uphumelele igama kupastor lo ubuyaqhaza amaphupho inamba kuyivuyisisa kuphela ngoba uyimember noma ngoba ungumlandeli noma ngoba ucontributor kwi-channel kuphela. If you're not a member uyena umlandeli you don't contribute to the channel. Kayisebenzisa senza kusungula 9:05 noma awungathaphi yangifonela Goodman Changase 6439 uthi akungomama usashona eceleni yakhe baba kuyabingelela kuyacela period. So when you dream of a deceased person asking for a house or asking you to build him or her a house, uma efuna umakhele indlu ecela umakhele noma ejeje umakhele indlu yafana. So one ngokwesinto uma ngizophuma umufi sihlale lo Paul ngeloma ecela umakhele indlu ngoba lokho kusho ukuthi ngenzeka umufi udinga ukuthi umakhele indlu ngenzeka indlu yakhe senayuyisa noma yikho la ukhona khona senathutha nakwenye indawo kodwa la ohlala khona manje ayikho indlu yakhe yabo. So iyadingeka. 2 kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi uma uphupha umfubo uPaul ngeloma ecela umakhele indlu sokukhomba ukuthi kunesidingo sokuthi ulungise umsamo ukuthi kusengeze uma kungukuthi indlu yomsamo ayikho maybe yona ifuna nilungise umsamo. 3 kwesinye isikhathi uma uphupha umufi kuba uPaul ngeloma ecela umakhele indlu lusho ukuthi ngenzeka kumele uvakashele ithuna uyolibheka ukuthi alidingi nokulungiswa oba kwesinye isikhathi kuyenza ukuthi angafika athi ngakhelile loba ngilungiselile kanti ithuna lakhe seligobhekile libhobokile selawa lifuna ukulungiswa. So lokho uzokuthi kuhamba ulivakashele. 4 ngokwesintu kodwa uma ngenze uphupha ngokwenkolo empeleni. Number 4 ngokwenkolo uma uphupha umufi kuba uphawu olubi nje uma umufi ecela umakhele indlu. Olasho ngenzeka kunomoyana ozenza umufi ozama ukudidisa ukudukise ukuze ugcine ulandela lowo moya thinking ulandela umuntu wakini ongasekho. Kwabasekorinte besibili chapter 11 verse 14 akumangalisi ngokuba kusathana uqobo uziguqula imbele sokukhanya. Nganomshumeli 9 verse 5 ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi ke bayakufa kepha abafileyo abazi ukuthi futhi abesina umvuzo ngokuba ke ukukhululwa kwabo sekhohlakele. Siyabonga besibheka lapho umuntu ongasekho ecela ukuthi umakhele indlu.